Uzandani? Uzandani? Kudala ngilifuna. Nganitshela. Konje wena ungubani siyakwazi? Oh, ucela ukudlala wena. Usamkhumbula uCalvin? uCalvin. Ubani uCalvin bafethu? Sayifostana le out akhuluma ngayo. Uyazi uyadlala wena. Uyadlala uyazi. Kudala ngilifuna nini? Yabona le out okhuluma ngayo thina hayi cha asiyazi impela siyaqala ukuzwa ngayo kanti kwawena nje siyaqala ukubona futhi thina kunomuntu owufakazi owanibona niyenza lento futhi nina ngizoniphambanisa nemvula ngizonihlanganisa nabokhokho benu one by one. Le out okhuluma ngayo uCalvin azange siyibone nangeliso asiyazi thina. Akuthule wena akakho yazi umazi uCalvin la uCalvin hayi uthini uyakhuluma ukuthi Brajoni asiyazi. Shut up mina ngikhuluma nawe man. Asiyazi la Hello? ukhuluma ngayo. Ukwenza njani? Eish. Asithi mina. Sabe? Ma. Obuso kusayitela ukuthi uzokwenza lo nyaka ozayo. Yes. Yowenza law ePretoria. Law. Why law of all things? Because ngithanda. Yazi nami ngikuthandela ukuthi uma ukhula uzoba udokotela. Dokotela. Yebo. Mina mama, ngicabanga ngithandela ngokumeli nje vele that's why option yokudokotela I consider shaka. No, mina anginankinga ne law, you can do it law. If you're happy with it, Nami, I'm happy as long as wena uzozimisela and be a very good lawyer one day, one that I will be proud of. Tonight already. Sizozama. That's it. Stanza samuja. Okay. Sure. Yeah. It's in machine. Go right. Go to business, you're not I know. Business when I know. Get pushed every month. I have business I can't even map and off my I know kama njalo namkhona endaweni ningani stock ngayo. Ele online setropeni kwenye ndawo ngibonile la ayidle kakhulu for a business. I think uzofanele siyithole sakha ama flats lapho sizokhona ukuthi generate more income. I know it's a very no support umvelo wakho right. Kodwa nami ngine-plan ngamanje ngizoyijabulela yini. Plan yami ngifuna ukuthi ikhiphe nasedebeni. Ngibona omuhle lo nami ngakujabulela kakhulu kwesikhiphe nje siyophumula kancane. Chitake nayibona ke le ndoda bengitshela ngayo le. Sure. Nje madoda le ndoda ngifuna yona nginandaba nentini ngedi ngifuna lobucwebe bayo kuphela. Yeah. Ubucwebe babaluleke kakhulu kimi bafuthi ngizonichazela but let man ngenza sure ukuthi ngithole lapho. Siyakuzwa lapho boss. Kodwa manje ukuthi le ndoda lena sinokuyibona nje asiyazi ukuthi hlala mandawona.
ngicabanga ukuthi mhlambe uma ngathi nasuka la sithi ujika siyilandalandela siyibona ukuthi iphelelaphi. Ya nokunankinga nami ngingajabula mangihamba la vele ngihambe yonke into ihlangene. Hayi imali ningasaba fana imali nizoyithola imali ayisinkinga. So bese siyabona ukuthi sihlanganisa kanjani mara manje ake siyi-check-in ukuthi yenza njani obe ngathi sangene lapha eshop mosine. Ngoba ngibathe ngiyayibuka lana iqhamuka lapha. Hayi sizayibona nayiphuma boss bese siyayilandela. Wena ungawari ungathemba la kithi nje unagabhadiya sikushayelela umsebenzi ube muhle. ngajabula insimbi zami ngiyanithemba please bafana. Nenze sure ukuthi zonke into ihamba right. Kahle madoda ubaba le ndoda lebe kuyindoda enemali ayiphethe yonke indawo lapho emela kubo bodavula bobhetali standard tone indoda vele beshisa. So bengicabangela nje ukuthi mhlawumbe yibo lobucwebe bokumenza ukuthi abe nemali ngaleyo hlobo yabo cause nangu manje sigcokwe lo mfana wakhe ibona lento le. So maybe na something futhi nakunjalo boss usola ukuthi awuthi bophile ngalokucwela. Ya no ngiyasola so that's why ngithi ngiyabudinga mina. Masiboze yabona le into zokubopha lezi sivane enye into enginga la usaba ukuthi zokuhlupha mhlambe. No mina nginendlela engifuna ukuthi ngisebenze ngayo ngibusebenzise ngeyami indlela yabona. Hayi ke na so nina ngifuna nje just ningitholele bona nenze sure ukuthi manibuthola nikuletha kimi. Akusho njalo kabhadiya thina siphezulu komsebenzi nje. So madoda indoda ngizonikeza 30,000 angiyazi ukuthi izoniphatha njani leyo mali kodwa ngibona kuyimali e-right for nina le. Right boss. Stress right boss. No simnandi kanjalo boss yami. So mina namajita nje sizohlanganisa sibone ukuthi siphuma nani. Alright. Yeah. So futhi nje boss singakutholela fast into zamasinyana noma no ndingajaga ngoba manje ngisafuna ukuthi ngiye ku-verification kancane ngiyikhiphe yabona. So ngizobuye ngintshele nina ukuthi nizocala nini yabona. No thina siphethwe nguwe esikhulu sami. No nina nizova ngami no ngelanga eliso madoda-ke sengiyabudinga. No hayi ngoba manje boss intanti sesingavaya ngoba manje bangaze basola ukuthi sesimeleni.
nasike isipani sisitholile i-out isigade istina and nonke nizwile bafethu umsebenzi lo umsebenzi nyana lesushama sinyana sikwazi ukugijima no-30 istina kodwa mina bafethu ngizwisisi kahle yazi lento yokuthatha izinto zabantu abakubophile yabona wena ukuhlushwa ilokuthi unovalo uyasaba isipani lesi isipani nje esilula lo muntu usuke siyambamba simkuluthwele yini into ethusayo wena uyathula wena asifuni ukuthi uzukhulume kakhulu ngoba wena okokuqala ucisha sibulalise le awulicisha sibulala ngalomlomo wakho omkhulu vele mina lamanje ngingazi inkinga kahle kana abakukho la ngithi sisathamela usithamela hey nina nithi uyathula nje manazi ngathi akusinto engifeka bekushubile lapha nina nizosineka nje kuphela manje afike stadium mara kahle kahle bafundisi ne lento yenzeka lapha kusengeke iziphinde yenzeke nje yazi umuntu naye nje ufike nje isititiki singanakanga sibande nesinini nimpoyita ngensimbi lo muntu ayibona lento le uyabona uma uthi lento ngeyiphinde yenzeka uqinisile ngoba uzokwenza sure ukuthi ayiphinde yenzeka mawaphinda nje wabhayiza ntwana ukukhulu isikopho ngekhaya ngoba manje cishe wasifaka enkingeni le-outlayer i-serious lengadlali and nina nizosineka-ke nina abantu yazini bafowethu okwamanje kanti sihlukaneni isivayini leyona leyo ndoda icabanga ngalo 30,000 ekumele siwunike ile out iningi le mali bafowethu leya ndoda leyafuna siyibambe inkunzi before iboss ivayo no way kamazi umfika mistake abakunyana so uma thina social imali mina safela lemuntu osibulala nemarathi uqinisile sanazokuxolisa kudinga asoba sizibona iphezulu lemali uyabona wena ngathi uhambisana nami iyo nanto efunekayo or kanjani hayi kanjani uyakhuluma uyifikisa nje yazi wena ngithe uthule wena ngoba uzobe sesokwenze lento lezi angicasile yazini kanti isivayeni majidi and then definitely sobuye sibonana ngena la sebenza angafika Ngiyathemba ngokukhulu Ufuna ukuthi masifika uzongithola mazojaha sele yonke ukuthi. Yani nabafazi siphaba. Mina njoba ngithi mafele. Hey, yasinda. Well, it's all right. Okay, stop, wait now. ya uvar ngibonile letsotsi laphakathi izwakele nje Lalelani-ke madoda, nami ngiyibonile laphakathi le ndoda ngiyo and ngicabanga ukuthi sendaweni egrand la ukuthi singathatha zonke lezi zinto so now sizoyilinda nayiphuma sishaya. Oh Majid namazi Mr Khabako nje Hey yazini ungazongitshela ngoKhabako wena yimi boss now loyo ngizodila ngaye mina miyekeleleni kimi asiba insweni uvar lapho ngizwa asiba Majid
isikhathi esihambile manje sothi ashare around yena sohlola ngale skill yakho ukuthi le ntwana zenza buya yini lo intambo nje silenga lasithanda sakho angifuni zinto zambili ana phela ngokugama madam Shama kuwe kuhle wena. And the plus of system muhle. Onke kwakho kuyaphila. Baby, kwenzakalani? Hey, wena hamba sifuna ukudila nale out yakho. Bafethu kwenzakalani? Kumele bucwebe wena. Cha lokwakulungile mfethu. Mashita kanjani yasibambezela sicimeni lebharo sidubuleni lebharo man awu. Cisha nje sibani. Nakanenza manje. Imana kushaya lapho man. Awu. Uzama masinya manje. Bathe violence. Maringa. Kwenzakaleni lo manje kuwe. Hamba yena. Baba fundise ubenelisa enginabo Baba inhliziyo yami ifuna lokhu Baba fundise ubenelisa enginabo Okay. Machita. Nabuko kuwe. Zonke izinto phezu kwetafula. Esokwenza manje sizofonela iboss. Sitshele ukuthi umsebenzi ushayile ispansi la mhlambe somthola sesekhona. Sizokwazi ukuthi sithole lo cash. Okay. Shaya masinya into zamasinya. Sorry, boss. Yeah, boss. Ukuthi boss umsebenzi sesiushayile lana. Ngikhuluma nawe nje ucwebe itafula. Zonke nje izinto siyithathile boss zikithi. Siyitholile boss. Sorry boss. Ukuthi le ndoda siyithole isendaweni right kakhulu. Mase ngithi mina hayi asithathe zonke lezi zinto sizokwazi boss ukuthi sisebenze. Okay. Akunankinga boss uzawatshela Machita. Indawo. Uthini? Samthola cash mfethu. Divide it out. It is a win by with the 81. Really? Ile bemali leya. Beshithi ngizabe nginemali lekiyo. Yeah. Usibuzibele ukuthi Yo. Okay, madoda. Yazi, nako kuzokwenzeka ngalezi zinto lezi. Ngizoyigcina la kimi. And then izibuye le ndoda emva kwalelo viki. Zizohlala nami lezi zinto lezi. So kwazi ukuthi nayibuye sothatha lo cash le ndoda. Sibe mnandi. Ngiyangizwa madoda. Okay position. Yeah. Siyitshela la ukuthi izokwenza njalo. So kuzomela ngithathe lezi zinto ke. Madoda.
Hello. Zwelito, kunendaba eziphethe la. Yini wena inkinga yakho mfuse kuseni kangaka man? Kublana mfowethu, uthulani uwa yini? Yini uyephi loyo? Ubalekela uJohn. Mfowethu akukhuluma ubaleka. Uthulani ubhodile mfowethu. Yini? Wenze njani? Eish, mfowethu akucelanga ngokumbhodisa. Okubuhlungu baze bamthathela namaphathi wakhe angasese mfowethu. Okay, sure, ngiyezwa. No. Bafethu manicabanga ngobani umuntu ongayenza into ebuhlungu so? Into ebuhlungu so? Abulala umthuphe njengenja bafethu. Uyinja. Azilenja ngesigijimisela kakusini. Ene umuntu wasitshela ukuthi uzosithela ma 1 by 1 zaphendula mara lethi simthobe umstafu abanye kumele ukuthi si-active fast Sweni wathula mfowethu 3. Wathula nje namagava amnyama ezakhe sezami zenziwa ndathekile. Ufuna ngenzeni? Uma ngitayenza ngijabule. Emva kokuthi uthulana kuleyo ngesihluku esinjengalesi. Yazi ngiyayela ngani? Angilenja lemkhuluma ngani? Ngiyayazi. Igama layo John. Abamfundise ubenelisa isikhathi abamfundise ubenelisa abamfundise ubenelisa
Jaga. Hey baba. Ngizobuya ngikufonela. Eish. Uyindoda waqinayo amazwayo. Ini? Kahle madoda. Sovela sumbulela umunye wabafowethu. Ini? Hayi madoda haya. Asikhulumeni ngale ndaba. Asikhulumeni madoda. Let's play the music, guys. Ya mfethu ne. Ngiyikhumbula le ndoda. Ngikhumbula umthuphi mfethu yabona. Ngikhumbula into eyenzeka last year mfethu. Lesikhathi lapha nabohata bethu basilanda 5-2. Phela le altar isikhathi impilo yayo le. Lesikhathi ithi ingena phambi kwebullet. Ampuri phela le bullet lingene kuyi ende yena ebe enzela. Abana mfethu mangikhuluma ngothulane. Eish. Le ndoda le beka athi right. Zwe. Unami mfethu. Uyangithola mfethu. Sure. Skipper. Tathathi skipper. Lot. Kuzomela ngihambe. Kwenzakalani mfethu ngitshela? No, begin. Sizokubona kusasa na. Yabona kube the out le uJohn sayibody sakuqala. Thupha ngabe yaphila mfethu. So iphutha lami lonke le. Le out sigcwalisa itrade. Cede nje kuyathuleka emva kwaloko ibulala uthulana. It's my mistake. Zweli. Buka mfowethu kusile. Ilanga liphumile loze lingene enduni. Sizwe, yini kwenze njani sikhiphana? Eish, kusiphindile mfowethu. Kusiphindile. Fruk in the morning. Umandla utholakala efile. Naye futhi bamjubula isandla. Zweli kwenzakalani mfowethu? Kwenzakalani Zweli? Isikhathi siyahamba mfowethu. Isikhathi siyahamba, phuma mebra. Esizwile okwenzekile uMandla abe ngomunye wethu bese simthathisa umfethu omncane usilahlekelwe kakhulu sibe sesifuna ukuthi ake size sizohlola umndeni sisho ukuthi anodwa ya bona kunjalo andaba kethu ngoba kwenzeka umshophi la khaya
ngendlela yokuthi sithe umntwana sevakhala masithi silalela umntwana kuthi ukhalelani masithi siyabuka ngale kamereni hayi umntwana bamncamule isandla hawu asikezwanga nomsindo asikezwanga nani kodwa nje nathi sehlele ngilelo lifu elimnyama kwasimangaza lokho ukuthi ngabe kwenzeka kanjani. Hey, impela nathi siyadideka. Yabona mangakhuluma ngomandla. Umandla besefana negazi lethu. Umandla besefana nefamily kithi. Kodwa ke emndenini wonke singakusho nje sikubeke ukuthi uNkulunkulu uzosisiza. Sizondlula kukho konke lokho ngoba uNkulunkulu akuqalile uyagcina. Ilawa nje amazwi esifuna ukwashiya emndenini. Kanti abadala besicela nje ukuthi nathi sishiye nabo okuncane bese sesicela indlela siyahamba. Nisale kahle kakhulu uma kukhona nje nikudingayo senosithinta bese sicela indlela. Siyabonga bafana. Okay bafana. Ekse bafethu animeni kancane yini mos abangani bamanje. Sure. Ekse yathi yolo nangibuya ngala kuvakashela lo mngani wami ngibheka umsilo ngabona lenye out iphuma la ena umzimba bekalingana nawe. Mfowethu siyabonga impela ukuthi usazisa kodwa siyaphuthuma kunala siyakhona. Inkinga ngakaboni ubuso bakhe la. Mhlawumbe lokho kuyosisiza ngelinda. Sekuyodinga ukuthi ngiqhumane nawe ukuze ngikwazi ukuthi usilekelele siyithole lento. Ngifuna ifile. Alright, chap. Futhi amuzwa nomuntu uthi konje ngenzeka ngento ngazayikhipha. Ingakho kuzomela ukuthi simbekise ukuze sizokwazi ukuthi emva konke lokho sithole ukumbuza. Baningi kakhulu abantu esibacrossile la lokushini. Kungenzeka ukuthi ungomunye wababulali. So kuzomela simlandele asivaye kanjani. Imfisi anindaba lento yenze ukuthulane nomandla. Phela la bantu angisaphinde sababo. Never saphinde sababo. Sizwe. Kahle mfowethu lento le imess. Awama uthe ebhekisisa kahle. Lo muntu besicabanga ukuthi uyena okulala abangani bethu. Sesiqedile ngaye. And still safa mfowethu. So manje kahle ubani kahle oshuna la idea. Lento ingenza ngibe confused kahle ubani oshuna la idea mfowethu. Ngoba phela siqedile ngalomuntu besicabanga ngaye. Mfethu. Bona phela ngibona vele solo safa one by one. And so manje angazi man ulandelayo uReyi uRumuzwe. Ngisakhe. But mfethu akumelanga ukuthi kuthuleke nje kanje. We need to make a plan. Khona kufanele sikwenze. Kunamzama sikwazi ukuhlala nje. Sibheke nje abakufiwa kuze kuzofika kithi sihlale nje sikhamise nje sibuke nje kanjalo lento le ngeke yenzeke.
Lisa, Elabo. Sexman. Oh, sorry mama. Ngizitshela ukuthi ngizakhela ngiyaxolisa kakhulu ma. Bengicela ukukhuluma noZakhela. Ini? Angikuzwa kahle mama uZakhela ushonile. Hayi khona. Kwenzakalani? Eish. Okay, ngiyabonga mama. Sure, Zweli. Mfethu anginaso isikhathi. UZakhela ushonile. Sure mfethu. Angazi singahlangana kuphinyeza khona manje lapha. Akwazi ukuthi singahlala nje sithole izinto zenzeka kaso. Ngiyazwakala mfethu. Okay, ngiyabonga. Hawu, sawubona ndodana. Yebo ma. Unjani? Hayi, ngiphilile ma. Hawu mntana uphile kahle kodwa. Hayi, ngiphilile impela. Ngempela. Ngiphilile ma. Hawu mntana mazizweli angitholi kahle kulamalanga. Amalanga angakaloku usivalele wedwa ekamereni kwenze njani tshela umama. Yini inkinga? Yini inkinga mfana wami tshela umama. Eqinisweni mama hayi konke kuyabheda. Ngiyabona mntanami. Izinto zahambe kahle. Uyabona umsumluko ekseni bengivuswa ucingo lana, ngivuswe usizwe. Usizwe uthi kimi indoda umngane wethu uthulana hayi. Sebambulele ngesihlungu lana. Okubhlungu bamthathela ama private part wakhe. Kanti emhlabeni sekwabanjani nabantu sebabanjani? Hawu. Eish. Kanti emhlabeni abantu sebabanjani yeni? Maze ngathuka. Kunjalo nje mama. Phindile futhi ngathi ngisayilelele la ekseni ngivuswa usizwe. Usizwe ufika la ugogodwa uyagula ukudela impela. Uma ngimvulela umnyango ngithi ngiyahlola ukuthi indoda kwasiphinda. Nomandla sebambulele. Yena ke sebamthathela izandla. Angisayikhulumi ke enye ke ekaZakhela. Yena ngizwe nje emini la ngalapha ukuthi naye soshonile. Indlebe zakhe ngithole kumtshado, ngimtshadile ula ukuthi zingene njani ngaso. Khuluma nawe nje amanye amaphathi bewahlala la ngwathola la yonke le ndawo. Hawu Nkosi yami uNkulunkulu wami. Hawu uNkulunkulu wami. Wathole khona la endlini. Konke mama ngikuthola la khona la. Plastic emnyama kufakwe la phakathi igcwele igazi nangifaka izandla zami bephuma igcwele igazi. Ngisho dala ngikubona ufaka le ndlebe emnyama ukuthi unenkinga mfana wami. Kumele manje ngibize umfundisi azokhulumisana nawe. Angeke ukuthi usimane sithule nje uthole isibanga singaka la endlini. Umfundisi ima kancane mama. Yabona umfundisi ngicabanga ukuthi sizambona kusasa umfundisi mama. Ngicabanga ukuthi simbone kusasa umbizele kusasa hayi namhlanje cha. Ngisayilungisela ngizawukhuluma naye kusasa mama. Ngiyabonga kakhulu mama. Sizakhuluma nomfundisi kusasa. Ngisafuna ukulala nje vele mama hayi. Ungakhuluma
Swele. Ungena kanjani mfowethu bangithi ngikhile la? Zothi ngiyacela mfowethu ungangibulali. Ngiyacela mfowethu kudala sigodla. Kudala sizenza mfowethu. Sekusele kancane sithola 30,000. Usungaze ungibulala namhlanje. Ngiyacela mfowethu Zoli ungangibulali. Ngiyacela Zoli mfowethu ngiyacela mfowethu ungangibulali. Zoli ngiyacela mfowethu ngiyacela. Zoli ngiyacela mfowethu ungangibulali. Mfowethu ungangibulali. Ngiyacela mfowethu. Ngiyacela Zoli ungangibulali. Bangibulala mfowethu. Ungangibulala manje sekusele ama-seconds sidlela 30,000 mfowethu. Yes, wananisha. Tholakele namhlanje. Namhlanje kunamhlanje. It's over. Phelile ngawe Zulu, uyangizwa? Kwenzakalana. Uzama ukwenzani nasizwe? Bazongibuza lo mbuzo. Bazongibuza lo mbuzo. Cabanga ukuthi angikhohliwe izolo bozama ukungibulala izolo ebusuku. Ngizochitha ama-popcorn Zulu. Uzame nini ukubulala wena? Yabona mina, ngavele ngikupitshizise nje ukwezeze kwamanje. Ngubulale not no. Uzame nini ukubulala wena sizwe? Bazokwenza isilima wena. Bazokwenza isilima. Cabanga ukuthi ngisilima. Alright, sengiyakubona wena. Shuthi nguwe lo owabulala abangani bethu. Sengiyakubona wena Zulu. No. Wrong let now ufika lapho. Wrong now ufika lapho. Azange izongabulala amajita. Aniyazini? Sayifuna leyo nja. Vele ngipitshizise nje ukwezeza, ngipitshizise okwenja. Yangizwa sizwe. Stop it! Stop it! Shut up! Shut up, Zwe! Ngiyazokutshela wena man. Shut up, Zwe! Yazini mfowethu. Yabona mina mfowethu izolo ebusuku. Ngibe nephupho eliblind kabi, elibhethi kabi. You know what you were doing in my dream? You take out my eyes wena. Khipha amehlo izolo sizwe man. Unamanga wena. Unamanga wena. Ungidlalisa iblack mapatile wena. Ngiqinisile wena man. Ngiqinisile mfowethu. Angazi ukuthi ubani owenze lento kithi. Angazi ukuthi ubani okhawatha amajita. And yazini? Leyo art sayifuna mfowethu. Funa ukulipitshisa njengenja nje. Ngiyibulalise okwezeze man. Uyangizwa sizwe? Bokuphi izolo wena? Bokuphi izolo ngasikhathini futhi? Izolo mfowethu. Ebusuku bengigidlile. Ngilele mina guess what mfowethu? Mina ngiyaphupha la ebusuku vele ungena neqaba. Nguwe lo vele mfowethu uphethe ibhushe enkulu engaka la. Engithi ngiyayiqaphezela udonse netshiza ngapha ngale mfowethu inkombe kanje uphelelwe amandla sentana ekupheni. Namanga man. Ngiyakutshela mfowethu okwenzeke lapho mfowethu ngizwe mina vele songibeka isandla lebhudle entanyeni. Ngiva kuphatha kamehlo mfowethu. Ngizibone vele sengifile mfowethu. You kill me in my dreams mfowethu. Wakhipha amehlo wahamba nawo. Sengikubona mina mfowethu ngifile vele. Cabanga ukuthi kuyadlalwa wena. Cabanga ukuthi kuyadlalwa. Masondele ke. Yazini mfowethu. Awungichazele kwenzekeni kahle kahle. Uthi bekwenzekani kahle kahle. Besikuphi ngizama ukubulala nini mfowethu? Hlehla kancane masondele. Ngazama ukusondela. Abona zenza uklefa. Sihlale phansi mfowethu. Sikhulume njengama-out ukuthi senza kanjani. Khona i-out esiloyayo mfowethu. Yeah. You are right. Yeah, sengiyabona right. Yazi nami ngibe nephupho elifanayo exactly nalelo lakho. Sure. And manje into engicabanga yi-one. Kuzofanele ukuthi sibaleke. We need to run away. Angazi ubona kanjani. Yeah. No right lapho mfowethu. Asinde phansi.
Kodwa manje loqwebe yazini mfowethu. Asilinde iboss. Isikayi lo cash then siphume kanje. No, anginaboss esizoyilinda. Mina ngicabanga ulobucwebe lo. Asibuthathe siye lapha eToro zamandiya zamachina yabona. Sifike siyidayise lento sithola ukhethi sidle phansi. Ngena. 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 Sweli! Ha! Yeni! Sweli! Makoko wenzani? Sweli! Wenzani makoko ngithela ngamanzi? Sweli kwenze njani? Kwenze njani makoko ngithela ngamanzi? Sweli ubefentile. Nginemibuzo eminingi kumele ungitshele yona Sweli. Yini lezi khali ezila esicwela empeteni? Kwenze njani Sweli? Eish makoko. Askisi man makoko. Ezami lekhali. Eish lezi bhamu zami lezi makoko. Sweli. Ngiqinisa ukuthi nabubulala abantu bakhipha ama private parts. No makoko azange ngibulale umuntu mina. Manje zona zifuna lekhali empeteni. Vele since wafaka le hand glove le esandleni sakho. Zona ngangikuthola kahle wena. Hayi makoko, sorry makoko, sorry man, hadi makoko. Hadi yanzwe. Sorry man makoko, sorry. Ukuthi le khali nje makoko kahle kahle vele. Bengithi ngihambisa vele nami ngiyilahla yabona makoko. Ngoba manje Zweli. No makoko, hayi vele ukhuleka ngiyilahla makoko le. Ngicela ngibezela amaphoyisa. Makoko, amaphoyisa. Ngicela ngibezela amaphoyisa. No, amaphoyisa makoko yima kancane. Zweli awungilaleli. Makoko yima kancane amaphoyisa ungawabizi. Zweli kungikhuza. Ungawabizi amaphoyisa yabona nje le khali ezivela ngeke uphinde uyibone la. Ngathi ngibizela umfundisi wami. No makoko, hayi yabona kulesikhathi lesi ngamane siyena kumfundisi ngimakoko ungayenzi le. Zweli wawazi ukuthi wena vele wabulela abantu. Yabona makoko amaphoyisa azange babulala ngasilutho ngalapha. Yabiza amaphoyisa. Makoko yima kancane. Amaphoyisa makoko yima kancane. Zweli ngiyahamba. Makoko babisa amaphoyisa. Yena sekumele ukuthi sihlise sinimfowethu. Makoko! Makoko! Babafundise ukenelisa enginabo babinhliziyo yami ifuna lokhu nalokuya babangifundise ukenelisa enginabo ngiyazehlisa phambi kwakho babangifundise ukenelisa enginabo babangifundise ukenelisa enginabo babangifundise ukenelisa enginabo babangifundise ukenelisa
Kunjani? Awusho lo. Abantu balaba bakubo. Abantu balanga sebavaya nje ukuzidala ngabagcina sina. Bavaya bayakuphendula. Awutholi ukuthi Manje ufile la bekuvuliwe la. igate manje ndoda mina ngazi ngabona ngiyakutshela abantu kudala ngabagcina. Ayisuka. Hamba wena mana ubazi abantu balana. Bekuvuliwe manje lana. Abafundise ubenelisa enginabo abafundise ubenelisa Zweli awusho ngingavela umngane wakho usizo ngabe uyasebenza yini? Akasebenzi magogo. Safunana nawo nje amadoda. Kuphi? Khona la emadrobheni ko-Emelo bedali kanjani. Oh. Manje uzobuya nini? Okwamanje hayi cha. Angeke ngutshele nje akekho. Oh. Manje ngoba nginenkulumo engisafuna ukumbuza yini? Hayi cha, namhlanje magogo kusho ukuthi ngizamtshela mayisebuye ngoba usahambile. Emva kwamalanga nje ambalwa uzathi naye buya ngizamtshela andlule kuwabona. Ngicela uqiniseke Zweli ukuthi mayefika ngicela ukumbona. Okay, akunankinga. Uyamangala-ke nokuya ngibonike nasemngcwabeni. Emngcwabeni? Emngcwabeni wabani manje? Yebo Zweli, emngcwabeni kaKhabaka. Khabaka kasekho? Yebo Zweli. Kanjani? Akasekho yena sesishiyile. Hayi khona sisi ayikwazi ukwenzeka into enjalo sisi. Yabona into enjalo ayikwazi ukwenza uKhabaka kasekho. Manje mina ushona kuphi uSukhabaka sisi? Ushone engozini yemoto ayakile eDavula azange asabuya. Manje mina lezi zinto lezi Ziyini zona lezi zinto? Zweli. Zweli buya phela usuyaphi manje? abafundise ubenelisa enginabo abanhliziyo yami ifuna lokhu nalokuya abangifundise ubenelisa enginabo ngiyazehlisa phambi kwakho abaphakama abangifundise ubenelisa enginabo abangifundise ubenelisa enginabo abangifundise ubenelisa enginabo abangifundise ubenelisa enginabo inhliziyo enganeliseki baba